Thank you, Jesus. Before we sit down, bengifisa ukuthi sithathe nje just 1 minute once again. Where sinikeze udumo oluningi kuNkulunkulu umoya ingcwele uyezwakala uphakathi kwethu. Ezwakala inkosi yenkazi uMultinathi. Tell her whatsoever that you can do just to ukumnikeza indumiso. Noma yini umoya ingcwele ayibeka in your spirit, just do it now. There's no one else like you, my King. La proconde sila harokondo. Ibrando osila mahashi etahalo dosi titapata ombosia. Ilo rokrobadosi ila hazune mrandoko zeta brahadosi. Alala la procote hezela atahamando usula mahashia ala habrando kola hazia. Uprokosite brahandela basete padila mahondola ala hazia. Ela mashikata patala mazoto brehela mahadai. Ila hala hadoko sete la hazia adashi. There is none like you. Shebandi ilehezi. Ababadala mazetala mandoso tile la hazia. Shetete penda alalando kosula mahashia. Iprokosa talabahandela mashia la hazo. Kopo dalamando ozoloma yedeya. Ila hazoti la mashia katapataye. Ili ninimizi li matambo dosi la brande alahando so. Brahalabando salama etapali prokosa tamaya shia dosia. Alahame elehesi ya maono. Saumona King of Glory celebrate kedosi. Brando kosila mashia tamaya. Ole moko sete patana mandosia. Shulunu ete. Ikopotola mazataya. Hilili la patane silihi. Hili kidili kitiwoshi. Hili puruko sitapa. Hili barika tamashia. Ikotola la mazate. Hili kruko zete mitamando silamaya. Ila brando kosika prokosha. Iprokosita mandoko pasate. Ile makosuto prokoshikata. Ile prikisili makatabosha. Ehene. Manuele. Hau. Alahaye. Ala masida. Ulu patila masulia. Au. Shalamande ala hasobrande komose. Ala pande asolomashi. Ili kutupande abasana mondola masela mandala bosia. Ila mosho prokosel ala habrokosiada. Ila mando suprakenda adasia toshia. Ila masia. Ila masanda. Ila masili mukute. Ila prokosa tabahai. Yukoshintu lukuruko satabagachia. Ala prondo sita mande siti tu pronde. Ilu pruko sute bahane. Ala hasote la pande sita mando shia. Ala karaka. Glory and honor belongs to you. Ulamongo sale la hatash. Alamata le la haso. Komashia la haya. Yabonga moetwel. Ala kotoshe. Prondo hola zeta mandaya. O kapatela. Kushe. Na kamodoso. Abadasia. Eli matani atade.
bandla likulambele. Leli bandla lihlangana ngenxa yakho. Yebo. We love you. Shalabane. You are the reason we are here. Lemandesia. Iprokosa. Abantwana bethu sesabuwe. Yebo Nkosi, sacrifice yonke into sesabuwe. Yeah! There's nothing like you. Simisa yonke into sesabuwe. Sasikhonaga. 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 Shatana. Minister to us. Minister to us. Minister to us. Minister to us. Ikapoto mashinda mandorobos. Ila mandorobos seteladash. Ula mandondo silini. Ibola bakosa bakulambele. Ibola bababomele. Siphuzise. Oh labo shaniba. Ate Mashia. Ilili kamodo. Alama sotele mashi. Ukobo shatema. Oho. Oho. Umuhle kakhulu ebusuku. Umuhle kakhulu ebusuku. Ola Mashandea. Take our praises. Take our worship. Mikapose. Ebatala kazena. Rapokose. Akwasimshayela izandla ezinkulu bafethu ezimfanele. Kuyezwakala inkosi yenkazimulo kanye nathi. Yes. Come on, let's shine it in the glory of the church. The Holy Spirit. Simshayela izandla kakhulu bathandekayo. Awasishayela uzandla umphongolo. Ilamando kosha. Awasishayela izandla inkanyezi. Sishayela izandla insika yesu. Nensika yomlilo. Our advocates. We bless you, O God. Thank you, Jesus. We may take our seat, Zion. Amen. Thank you, Jesus. Umhlobo ongu Jesu. Umhlobo ongu Jesu. Umhlobo ongu Jesu. Once more, let's say Umhlobo Jesu. Oh Jesu. Umhlobo Jesu. Umhlobo. Once more for the last time. Umhlobo Jesu. Oh Jesu.
candidate, pegwa ama candidate shayila uNkulunkulu once more church. Thank you my God. Ngazo zombili izandla abathandekayo, ngicela ukuthatha ithuba kumoya ingcwele isithandwa somphefumulo wethu. Inkosi nenkazimulo yebandla. Siya understand abathandekayo ukuthi ngaphandle kwakhe singenze lutho. Ngazo amen ushone bafowethu. Yeah, without him we can do nothing. He is behind everything esiyenzayo. Yonke into oyenza uphumelele empilweni okwazi ukuthi kusuke kunesandla sikamoya ingcwele kulonto. So siyathanda ukube sihloniphe ubukhona bakhe. Siyazi ukuthi ungoqala kulendlu. Sithembiso sika Jesu sisho kanjalo saqeda. Uthe uJesu ngeke ngishiye nodwa ngizonishiya nomduduzo umoya engcwele. So ibandla lilodwa nithuleleni bafowethu. Hayi ibandla lilodwa ukhona phakathi kwethu. And praise be to God. Uthi uNkulunkulu ngokwanele wayengayithola indawo zasebuNkulunkulweni ahlale kuzona. Kodwa wachoose ukuhlala emzimbeni yethu. Lithi iBhayibheli ithempeli lethu lelo liyithempeli lakhe lokuhlala. So siyamhlonipha abathandekayo wasifuna ukushaya sangazi uthi nje asazi ukuthi ukhona unathi. Even ngisho singafili siyazi ukuthi ukhona. Ngisho emuva siyabona ukuthi ukhona. So siyathanda ukuhlonipha umoya engcwele kakhulu bazalwane. Then bathandekayo bese ngiyabingelela ngenkulu inhlonipho to the great prophet of our nation. Generation yethu blessed, and sifuna ukuthi sibonge uNkulunkulu kakhulu njengesizukulwane sokugcina uthi inkosi isikhumbule. Amen wena bafowethu. Enye indlela kaNkulunkulu zokuhambela impilo yakho nokukukhumbula uyibona ngabantu akuvusela bona. Njalo inkosi mayisikhambela iyokuvusela umuntu othile. Ne generation yethu ihanjele uNkulunkulu. Baba noNkosi, the great man of God kanye noNdlunkulu nomama. Siyabonga siyathoba umuntu wasezulwini. Asifuna ungasho in my 2 minutes. Asifuna ungasho noNkosi ukuthi uyabonakala uNkulunkulu wakhe kuyi generation yethu. Kukhona abantu ukuthi noma usungazama kanjani ukuyicisha iimpact yabo noma umthelela wabo so late. Ngoba ezinzinto uNkulunkulu azenza ngabo uyibhala ngensimbi. Into eyokwaziwa nayizizukulwane eziyoqhamuka emva kwabo. Ama grace awafani nithuleleni. Ama grace awafani bafana. Yakhona umuntu ofikayo kube kudlule sikhunjuzwa abantu nekwakho abathuka kwakho abakhona bani. Mase kuba khona umuntu oshimark. So the great prophet bathandekayo angazi how can I say this? Kodwa ngibongela nina kuNkulunkulu. Yeah, I ngiyanibongela serious angidlali. Serious not. Ngoba ngizothandazisa nje mina umuntu wasezulwini. Ngifundisiwe ngizokwenzisa umkhuleko nje engqondweni yakho nje iba nento yokuthandaza nje. Engakho ngicishe ngangawuvala lo yamkhuleko kade siwenza. Ngabuya okonje ngisho ngoba bazoloku bethandaza beyireserve abazalwane bayitshetho. Kuningi uzoshowa yilo baba. Kanti ngizokhulekisa nje. Mina ngize esiguqweni nje. Nakhona kuzoba isiguqo eside kuzoba isiguqo nje sifishane kodwa hayi kuzothandazeka khona. Ngaze nithulelene enkonzweni. Hayi kuzothandazeka. So allow me to say siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Cela ukuthi silibongele ibandla elithole privilege yokuhlala nale grace every day. Kodwa kuyabonakala futhi ukuthi
nihleli nabantu basezulwini. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu nonkosi. Ngicela ukusho lamazwi okugcina kamase ngiyadlula ngibingelele nje leadership shortly bese ngishare izwi. Impact ye ministry yakho ayigcini nje la ePortshepstone nasebandleni kuphela. Umhlaba wonke uyadla. Kube ngoba ngisemthandazweni ngiyathandaza nje ukuthi inkosi njoba mehlene ewavulile umoya engcwele aqhubeka wavule mo. Nikwazi ukuyi-embrace igrace. Ngiyabonga ukuthi you are such a wonderful church. Niyakwazi ukubona umusa ne-weight nesilinganiso somusa nomusa endlini kwakho. And siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyabonga kakhulu prophet nami I'm humbled ngiyajabula yabona nginathiwa yini ama mixed emotions kuhlangene ukujabula nokushumayela mayibhanqile ndawonye manje kufuna ukuphutshuka okunye kunokunye kanti fanele kufuna ukushumayela kakhulu ukujabula so kwenza mase kuphela inkosi. Ngijabulela abathandekayo la mangela ngisekhaya angisi guest ngisekhaya mangela ngizokhonza nabazalwane ngijabulile. Ubaba nomama nonkosi they are part of our family in the spirit. Abantu esidlayo ukubona ngenxa yombhizi bomsebenzi sigcina singasithola isikhathi esanele sokulalela wonke umuntu. Kodwa kukhona abantu esithi noma sikhathele noma sibhizi kangakanani kodwa kufanele uyilalela imessage. Siyabonga indoda yokholo ifaith yethu yakhiwe through the ministry of the prophet. And uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngaye. Ngicela sibashayele abazali bethu izandla ezinkulu bafowethu. Leadership of the church, all the great men and women of God, njengoba structure salapha ekhaya. Ngicela ukunibulisa nonke bathandekayo. Ngibingelela abafundisi bonke egameni lenkosi ethu Jesu noma mfundisi kanye nabafundisi aba-affiliator kule bandla nabayiphathi enkonzo siyabingelela. Sibingelela lonke ama-guest kamprofet egameni lenkosi ethu Jesu ngaba ama-artist akhe kanye nabo bonke abazalwane abezela ngenxa yokuthi behlonipha igrace uNkulunkulu ayibeke kubona. Ngicela nami ukubahlonipha. Sanibonani nonke egameni lenkosi. Sanibonani egameni lika Jesu. Ngenxa ixesha bathandekayo ngicela sifundeni izwi lenkosi encwadini kaJuda. I thank you Holy Spirit. uJuda ke uvele ayi chapter ayikho lapha. No chapter 1 vele kuphela. You shall read verses number the last chapter. No, verses number 20. Sifunde incwadi kaJuda chapter number 1. We shall read verse number 20. Mase senza lento uJuda asitshela yona. Kepha nina bathandekayo yakhelanani ekukholweni kwenu okungcwele kakhulu. Nikhuleke ngomoya ongcwele. Mhlawumbe umuntu akaphinde nebo. Kepha nina bathandekayo yakhelanani ekukholweni kwenu okungcwele kakhulu. Then iBhayibheli selithi ke nikhuleke ngomoya ongcwele. Asho sonke nikhuleke ngomoya ongcwele. Malibonge igama lenkosi. Ngicela ukuyithatha ngale version nayo ingibusisile. But you beloved, building yourselves up on your most holy faith. Basically praying in the Holy Spirit. Somebody say praying in the Holy Spirit. Namhlanje ngizobamba there's a lot of bathandakazi ziningi izinto esingayikhuluma ngesubject kamoya ingcwele ezinye iningi kakhulu singazisho kodwa ngicela ukuthi ngenxa yesikhathi sami sibambe lengxenye le yokuthandaza ngomoya ongcwele.
Before bazalwane bami mhlambe singaka kuyikude. Lezi insuku bazalwane mama sivumelana ukuthi izinsuku zokugcina amaqiniso laba prophet nabapostoli abangafanele badlule kuona kalula nje. Fanele sibuyele kusihala lokhona. Singazama kusho ukuthi abazalwane abafault izandla kodwa sisuke sikhulumela ukuthi wonke umuntu akathi pull up amasokisi. Ngoba isikhathi noma ke iira noma ke isikhathi sebandla siya ngokuya sincipha ngokweyiprofeto. So sokufanele ibandla linyuse amasokisi njengoba sibona inkosi isisiza. Uma ke kuyizikhathi zokugcina kuyiqiniso ukuthi kukhona into okufanele siyiconsider iprofeto ezikhulumile kakhulukazi ngebandla esikhathini sokugcina ngoba enye inhle usuwinisa ukucheck ukuthi sikuyiphi season mase siya check ukuthi yini edingakala kithi kuleyo season. Ngoba enye ama challenge engase singabhekane nawo ukuthi sibe kuyisizini esingayazi siphinde singazi ukuthi yini expecteke kithi njengebandla kuleyo season. Hey, ekuzothandaza kule nhle nikhona nibathandeka. Kuningi esingakusho kodwa ke ngicela ukuthatha lokho kuyi1. Bazalwane bami umoya ingcwele ukuyidemand esikhathini esiphila kusona. Umoya ingcwele ukuyidemand esikhathini esiphila kusona. Eqinisweni umoya ingcwele kulesikhathi simdinga ukudlula imali. Simdinga ukudlula ukudla. Mandaya angazi ukuthi I'm trying to ngizama nje bazalwane bami ukuthi angazi wenze njani. Wonke umuntu unayo indlela enza ngayo uma efuna into eyifune engadlali. Wonke umuntu unento athi yabona mina mangifuna into mina ngingasadlali. Ngiyazazi ke mina mangifuna into ngingadlali ngiyayithola. Uyazi ngisemkhulekweni sangathi ungasebenzisa lawo my methods ukufuna umoya ingcwele uzumthole. Akaze ngihlupheke nonkosi ngihlushwa into othi umoya ingcwele okwakhuluma nami into engihluphile nje. What do you see ukuthi abantu mabeyo phangela beyosebenza? They spend 6 hours, abanye 8 hours. Abanye benza 6 to 6. Thothi ungena ishift ezomngenisa ngo6 ekseni. Izimkhiphe ngo6 ntambama. Uthi bonke bakwenza lokho noma bethanda noma bekhathele noma bengathandi. Ngoba engqondweni yabo kukhona lento yesalary. Manje uvuka kusebusika ngoba uyacabanga mangavukanga no salary. Khona imisebenzi yakudala nganoma isekhona namanje ethi no work no pay. Manje uthe ecabanga ngokungavuki kodwa abuya abuka ukuthi month end. Shothi akavuswa ukuthanda umsebenzi, uvuswa ipayday. Umuntu akasebenzeli ukuthanda nje umsebenzi kodwa ingqondo yakhe kukhona ukuthi kukhona engutholayo uma ngivuke kahle. Kodwa khona enguluza uma ngavukanga. So uspenda 6 hours ehlele company A1 umsebenzi nowodwa the whole day. Akwenze the 30 days. And the Spirit of the Lord said to me, do you know ukuthi mabeqeda ukwenza njalo abantu bayayithola isalary month end. They get paid because basebenzini. Then umoya ingcwele said to me, do you know ukuthi uma ibandla lami lingaba nepassion ecishe ithi ayifane naleyo? Lingangibaleli ukuthi lingifuna kangakanani, lingifune lize lingithole. Ebasethi bafuthi angilwi ngiyasho nje ngithi mawukuthi ngiseno 6 hours kuphela wami emsebenzini angakaze ngibe no 8 hours. Ngihlalela ukufuna umoya ingcwele ngithi inkosi angizokusuka la singakahlangani. Manje ngifaka isikhwele nje. Ukuthi kusenokuningi esingakwenza ukuze sihlangane nomoya ingcwele. Angazi bafuthi ngoba ngazi ukuthi ukushumayela kuyangifica ngithi ngibona ngathi kusafuna siphumeni ekubeni casual.
Partial. Fanele siphumeni ekubeni uyabona le ndaba kaMoya Ingcwele nokumfuna sesimthole, we are a little bit casual. Kodwa sangathi kukhona ilevel uNkulunkulu afuna ukusikhuphulela kuyo. La khona sithi we are desperate for you. La sithi khona Nkosi, hey kungama yonke into mangihlangane nawe kwanele. Ngoba le ndaba kaMoya kusafanele siyifake kahle ebandleni izidlule idingo zethu. Kukhona izinto othi uma uyifuna uthi ngeke ngiyeke ngingakayitholi. Ngicela ukuthatha uMoya Ingcwele ngimfake esikhaleni sazo. Kodwa kusemthandazweni wami sathi ngamenza abe seqaleni. Umfuna uzomthola. Ungaphumuli ningakahlangani. Sangathi le ndaba ingephelele nje la inkonzweni kuphela. Sengathi mase kuphunywe nasenkonzweni uthi Moya Ingcwele ngisakudinga nakalokho. Bafowethu ngiyamemezela nje kade akuzwakali la ekhaya. Ngithi bafowethu uyisidingo. uMoya Ingcwele uyinid. Uma wake wakhala ufuna into waze wayithola mhla ukhala. Sengathi ungakukhale futhi nakuNkulunkulu uzumthola uMoya Ingcwele. Meke wake wasebenza wayeka zonke ezinye izinto wamfuna into waze wayithola. Meke wake wanikela waze wathola into. Meke wake wahlabelela waze wathola into. Meke wake wathandaza waze wathola into. Ngicela kuba uMoya Ingcwele lowo. Akuba uMoya Ingcwele lowo. Ungayeki ungakamtholi. Khoze bandleni kanti ungayeki ningahlanganile. Khona into ozokuyekwa nawuzongayekwa. Moya Ingcwele uyamdinga more than before. Ukudemand. No life without him. Khuluma nami phela manje. Lalani bafowethu asisamfuneli nje, asisamfuneli nje ukusonta nokukhonza kuphela. Lalani bafowethu sifuna abe life partner. Umqhwebe ngisho ekuseni uma uvuka ukuthi uMoya Ingcwele sekuvuke mina ke manje. Ngicela ukukukhumbuza baba ngikwazi ukuthatha ngisho istep esi1 ngaphandle kwakho. Kodwa thulelene enkozweni bafowethu. Umkhumbuzo ukuthi khona umuntu akudingayo. Yimi lowo. Ukudemand. More especially ibandla lokugcina ekugcina. Limdinga uMoya Ingcwele more than before. Now uMoya Ingcwele isidingo kangako kukhona izinto ke okudinga ukuthi sizi consider. Ngoba ziyamtriggerisha uMoya Ingcwele. Kungenzeka uMoya Ingcwele athanda ukuzambula kuwe kodwa kusho ukuthi kukhona izinto ongazenzi othi mawuzenzile ambuleke. Let me just shock somebody bathandekayo ukuthi uMoya Ingcwele ukhona njengoba sila kodwa nithulele bazalwane. uMoya Ingcwele ukhona nala endlini nje ukhona phakathi kwethu. Kodwa kungenzeka uzuphume ningabonananga. Kungasho ukuthi ubengekho. Ukuthi kukhona izinto ongazenzi. Eyimenza maye khona vele. Awukhulume nami thana uNkulunkulu ukhona. Phinda thana uMoya Ingcwele ukhona. Ya kukhona kodwa ke ipassword. Khona izinto ofanele khona ipassword ofanele uyifake ezomambula. Okokuqala bazalwane bami ilento okuthiwa
esiyibiza kuthiwa i-faith and expectation, ukukholwa nokumlangazelela umoya engcwele. Umoya engcwele akazambuli uma umuntu engenakho ukukholwa. Ukukholwa kwi-welcoming ezinye zeindlela zokumamukela, futhi ukukholwa kuyisandla osululela umoya engcwele. Enye indlela zokumtshela umoya engcwele khona umuntu okudingayo la i-faith. If uma ukholwa usukuthi nangu mina la, hey kodwa ngangcono khona la ngikhonza khona nikhona nibathanda ka. Uma ke i-faith ingekho, umoya engcwele uyalinda, akahambi. Umoya engcwele ngame eduze nawe la, athenge nawe emall, elinde ukuthi uactivate ifaith yakho kuye. Mhlawumbe lento ngikhulume njengompostoli nje. Bazalwane, ngiyaphinda futhi ngithi umoya engcwele ukhona manje. Nikhona wayini? Unjani? But lento ukuzibe active kuwe udinga ukuthi uyikholwe. Uyabona njengoba ngithi ukhona nje, lento indlela engisho ngayo ayifani endlebeni zethu, ngoba ilevel yethu yokukholwa ayifani futhi. Omunye uyayizwa kaningi lento, omunye uyayizwa kodwa uyayizwa, kodwa kukhona abayizwa kwenye level, ngoba lento ukuthi ukhona isho ukuthi fanele ngikholwe, ngivula amehlo amaka umoya ngiyibone into eshiwo. Enye simple loba angikhulume ngisho lathi ngiyathandazisa. Enye into esimple ongaze uyithathe kancane kanti can close gates for you. Listen, the expectation. Uma ungamlangazelele umoya engcwele, kungase kwenzeke abe duze kwakho futhi kodwa angayibonakalisi. I-expectation ilento ethi ngomile ngilambela kodwa bafowethu, wacula umzalwane wathi njengendluzele yomela amanzi, wathi umphefumulo wami womela uJehova. That is what the expectation ilento ethi ngomile ngilambele wena moya engcwele ngisuthise ungimantise. You will never experience the power of God if ungenayo lento ekuthiwa i-expectation. Bonke abantu aba-experience amandla kaNkulunkulu and the move of God, hamba uyongicheckela i-expectation yabo. Ngifuna intuba yokuthandaza nje, mangayithola sithandaza nyani. I'm trying to pour. Onke amafutha achithekela phansi. Nithuleleni kodwa ngisho mayela bafowethu. Onke amafutha lawo. Onke amafutha achithekela phansi. Yazi sibangani la, asibanga into, sibanga into eyi-1 nje, ukuthi ngithela endaweni evaliwe. Kodwa sangathi ngathi uma uza moya engcwele, uthi moya engcwele inhliziyo yami ivuliwe. Kodwa ngithulelana esontweni, inhliziyo yami ngilambele. Mamela wena. Approach umoya engcwele, bazalwane bami, approach umoya engcwele nenhliziyo evaliwe. Tell makhelwana shona uthanda faith. Musuthi makhelwana number 2 expectation. Lo baba lo udlula uJohn, udlula noPetro bayothandaza.
into attract uPetro noJohane ya activate miracle lapha. Lithi iBhayibheli nkathi bedlula lithi leya ndoda yababuka expect ukumukela something. I-expectation ya-attracta i-attention yabapostoli bedlula. Hawu kodwa Jesu uyabasho bakhumi nini ngiyamuzwa ukuthi uma ingcwele kukhona ezoyenza. Ngifuna namhlanje udonse isignal yakho okuyi-expectation uwenze u-attract the move of God in your life. Sangathi ungaze udonse isignal, donse i-area. Expectation in network, expectation is signal, expectation is aerial. It's what attracts umoya ngcwele to touch you. Wahlangana nomuntu ehlangene nomoya ngcwele hamba uyohlehla uyobuyela emuva uyongicheckela. Ngaseqaleni lapha bekune expectation. Sami ngifuna sifike emthandazweni oba yona esuthunywe sithandazeni bafowethu. Angifuna usambe nesikhathi kakhulu. Nikhona nibathandekayo. Number 2, enye into ewukhiye la. And le ukhiye ngempela. Ilento esiyibiza ukuthiwa i-obedience. I-obedience ukuthi omunye ingena apostoli ingenaphi obedience. Obedience kahle kahle umama wa yonke into oyenza iphumelele. Umoya ngcwele makukhona into azofuna ukuyenza empilweni yakho noma azibonakalise. Ikhona leya voice yokuqala ongayinaki. Kukhona into ayikhuluma kancane noma ayikhulume through noma ayikhulume too direct. Kungenzeka ngithi okodwa kuzothandaza la endlini. Ngenzeka ngithi asiphakameni manje sonke sithandazeni. Kanti i-instruction oyinikezwa umoya ngcwele yokuba zophumela kuwe. Once ulalela ulandela ama-instructions. Makuthiwa wonke umuntu ondlwini akathandaze. Immediately we open our mouth and say lana mashindere kada sonke sikwenza. Lalelani ke lawa ama instructions akhishiwe ngomoya azos asharisha siyophumela la hleli khona. Abantu abaningi ngihlanganile nabo kuleminyaka eminingi esengiyikhonzile ku ministry. Ngihlangane nabantu becabanga ukuthi uNkulunkulu ongaba attend kanti baphuwa ekuthatheni ama instructions. Lalela umoya ngcwele usebenza ngefaith, asebenza ngeexpectation, asebenza nange-cooperation. Lalela ke ukuze umoya ngcwele asebenze umbone you cooperate. Masithi bayede Nkosi yami, bayede. Everyone in the house bayede. The time you do that usukumqhweba in the spirit. Senza wangenza kungasekenzeke ube isinye seyibukele sethe special. Ngoba imove ngendlela efaithful ngayo imove kaNkulunkulu iya la elindelwe khona. Mase dumisa manje wangadumisa sathandaza wangathandaza awenze enye into in the spirit uvala umnyango ukuthi inkosi yenkazimulo ingene. Ingakho kumenyezwa wathiwa vulekane masango. Lalelani kuqalwe ngamasango qala ingakangeni yona ngoba noma akushuka ukuthi wangena kuthiwa vulekani qala ngoba ayingena amasango engavulekile. Kuthi angimemeza namhlanje endlini ukuthi vulekane masango kodwa nithulalani. Listen. Into silawula obedience.
kukhona lento oyizwayo, either i-instruction oyithola ngaphambili noma ilento umoya engcwele azoyisterisha la in your spirit. Kukhona lento oyizwayo inyuka la uyayiqima unqamula wenza i-breakdown in the spirit. Kuyenzeka kube khona into ememezayo kimi kanti kumakhelwane khona into elalisa ngesisu phansi, kanti kulongale kukhona into ethi akagijima endlini, kulongale kukhona into ethi akathi haleluya. Uma walalela wathatha ama-instructions kamoya, let the rivers of life flow. I say let the rivers of life flow. I say let the rivers of life flow. Let the rivers of life flow. From today going forward, let the rivers of life flow. Sithandaza under the unction. Sihlabelela under the unction. Sithi sihlabelela sibe connectile silalela. Sithi sithandaza sibe silalela. Sithi shumayela sibe silalela. Ngoba imove kaNkulunkulu iphethwe i-obedience. Generation yet is smart. As a result, is omisa uNkulunkulu. We are too reasoning. We remember ourselves in the presence of God. Uyabona inkosi ngiyayibona ihamba indlu yonke manje, awube uyayibona mina. Ngiyambona nje umoya ngcolo uhamba indlu yonke. Unfortunately mayingqongqoza kwaminye iminyango kusakhiwe namanje. Kodwa soloko sizama nje ivula mfowethu uye lozayo. Nithulelani uye lozayo. Sawubona uNkulunkulu ehona ebusuku Port of Steel. We need to experience the power of God. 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 Alakabosha, ilakasakapo, ibrokosaka, ilakasaka. Yes, yes. Noma inaishoyo, yes. Noma inaishoyo. Do it. Noma inamchalayana. Welele. Nonkosi ngibona isandla sakhe. Kunabantu ababanjwa isandla sakhe ebusuku namhlanje. Ngibona umusa wakhe. Ilamasha. Iprokositama. Ilibrikisa. Akuvula umlomo umdumisa umthandazi. Yenza into umoya ngcwele athi yenze. Don't wait for me. Isikhathi sokushumayela isiphelile. Iliprokosila. Hila masatebre. Shila mandana mamasia. Ikoshatele Messiah. Come on, prayer. Isoprokosete mandela ba. Ikoshata nite proko. Something happening, something is happening to you. Yeah! We are going to let the yense. We are going to masata pimsele. Uma kusinyembe sura imambi. Alamasiana Ijogi Kwalifu. It's happening to you, Sissy. I see it. It's happening to you. Ilamando Shite Telaba. It's happening to you. Hey! Something wonderful is happening.
Come on, pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Utter as the spirit leads you. Come on, everyone in the house, say something and do something. Ngibona imithombo yamanzi aphilayo awukonankulunkulu. Oh Baba, oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Baba. Khona abantu abaphuzayo namhlanje ngeke baphinde bome. Ula hodo kosha, ula bahodo kosha, iria kadana mosha, ula basika dosha, ula basoto kosha, ula baba basete. It's him. Everyone is praying. Embrace the move of God. Elamando sete alahamando. Ila baba baba sopreka. Ikapotola mazena maya. Sonke siyathandaza kumntu othule. Wonke umuntu khona ayenzayo. Wabazalwane. Ubuze sikhona i-movement Thixo. We need to cooperate. Cooperate. Do as the Spirit leads you. Makosi. Nkulunkulu. Yebo Thixo wethu. Alabazala babe. Ilimindikili lili. Siyaphuma desert. Siyaphuma with dry land. There's too much of move. There's too much of Christ. Oh my God, my God, my God. Oh my God, my God. Oh my God, my God.
Ibrokosatalega. Irabrokosata. Irabakasata. Lokisana ngakubonanga nendlebe engakazikuswe. Inkosi kulungisile. I want to believe ukuthi in these last minutes akho umuntu oquiet akekho umuntu relaxed. Lalalani bazalwane, in the move of God you cooperate. Nothing for free, nothing for mahala. Take the position of obedience and do as the Spirit leads you. Wankulunkulu Montwana, this is a bunch of steam. Find our location. Uyawusuthisa umphefumulo olambile. Umphefumulo omile. Ila masatayash. Ila masitete masata. Ila masatayika. Woohoo! Woohoo! Urakakaka. Urakakaka. In your life, and your life will never be the same again. Yes. Ngoba njalo ngiyasho namuhla kunamuhla. Ngoba njalo ngiyasho ngithi namuhla kunamhlanje. Tu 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 tu. Hey! Ha ha! Uroko, ikopokosho, irokobosaka, irakashaka, irapapapa. I see the rivers of life. Ngibona imfula inkosi kunemfula embiwayo namhlanje. My. And God is raising prophets
God is raising prophets. God is raising prophets. And Holy Ghost is raising prophets. Come on, everyone is doing something. Do something. In the move of God, there is cooperation. I'll relax. Come on, ne. Noma yini athi yenze siqhumise alabaster. Yabo sesikhona into ayenza wena ma'am. Something is happening to you. Abantwana bakho lapha. God is doing something to you. There is a divine visitation. Come here, Mama. Come here, Mama. Because I see something in the spirit. In these few minutes, the realm is open. You do something. Impilo yakho mama, kukhona uNkulunkulu ayenza mightily in your life. And the devil is a liar. I would say nothing. I would say the devil is a liar. The devil is a liar. Bazalwane ukuba semuva, that does not mean we are free from the move of God. Kunesandla ngisibona siba pheko impilo yakho. Sibuka sibona nasi. Kunesandla ngisibona pheko impilo yakho. Ya! Shamendaya ukopothe litama. Ya! Kubreha suya. Mamba le phone yakho oba konta zomehlela manje. Bukani. Kaprokonde el aprande sia. Hili prando seprehandesh. Ala tokos. Woohoo! Woohoo! Uyasharisha lo mzali umoya engcolo uthi ngibona isandla senkosi naphe kwakhe. Ngimbone ebamba abanye, ngimbone ebanjwa naye. Ngazi uthulelene endlini yenkosi, ngazi uthulelene. Uthulelene ngoba kusathandazwa. Inkonzo akaze kushiya uthi ivaliwe. Nabangcwele.
Umoya ngcwele uyangihlebela khona abane spiritual struggle. Not that ukuthi kukhona into wrong abayenza, but ngibona that breakdown. Njalo masafana bathephe in the spirit khona into evala. Kuneminyango evalivaleke. Ngonikhulekela sekugcineni fanele ngithandazele. Abanye bahlangana nomoya ngcwele through impartation. Through the laying of hands izinto ivuleke. Ngoba ngazi izwe likamoya lakho livalwe yini. Kunomphefumulo onguzwa la endlini, kunomuntu ola endlini. Uthe impostoli, ngiyasazi isandla senkosi iphe kwami. Ngaka nga-experience imove kaThixo. But I'm becoming little bit by bit, slowly but surely. And I will pray for you before I hand over the microphone. There is a brother at the back there. You, sir. Come in above. I want to pray for you. Jesus loves you so much. Of course. Hilimaya kana tashi. Kamash Yoma Adahaya Sharia Haya Hirabasakaya Alabasaya Praya Labasata. He's a family man. Ubano ukhona umndeni wakhe hamba naye. By one. Number one. Ish. Number four. Ish. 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 And all the joy that flashed my soul, something wonderful happened, and now I know Jesus touched and made. Jesus loves you, Mama. He touched me. Oh, Spirit of the Lord. And oh, the joy that flashed my soul. Oh, something wonderful happened, and now I know Jesus touched me and before we do this last item, I want to pray with someone.
uthi abanye badinga a breakthrough through the laying of hands. You feel that you struggle. Whereas one thing related to is spiritual struggle. Ngicela ukusho kanje. Isitha sime esikhaleni esi-empty. Njalo la kunengozi khona uSathane ufake roadblock. Uyazi ukuthi what does it mean? Ukukhululeka kwakhe emoyeni. Wena mongwabuyela ungene kwelesithathu. Imbuso izongena enkingeni. But njalo ngithandaza I was driving coming here and moya ngcolo ukhuluma nami uthi others in the spirit kunama bridge. Angifuni ukusho ama bridge ama block. Izinto engama stumbling blocks that hinders the move of God in their lives. But I'm here as the man of God. Musa wenkosi uphekwe ekhanda lami namhlanje. We want to push those walls. It is the duty of our God to pull down the strongholds. You'll never struggle in the spirit anymore. There shall be flow. Uzothandaza esandla usizwe. Ngizomoya ingcwele ngitshela namhlanje ukuthi ziyabuya into zakho. What a good day. It's a new day, a wonderful. Come with an expectation. Mama ngiyakuzwa manje. Ngiyabona khona inkosi esiyenza manje. Quickly. This man is a very good man of God. What a great assignment. Phambi kwakhe angiyaqala ukumbona namhlanje. But ngibona umusa. Indoda izobamba i-microphone and the power of God will come upon people like nobody's business. Amandla enkosi azophumela kubantu and people imangaliso izokwenzeka. Abanye bazothola ifreedom, abanye baphiliswe. And the Lord mbona umoya ingcwele ubamba imic, amandla kamoya ingcwele ehlela phezulu kwabantu. This is for the first time I hlangana naye, but umoya ingcwele lokho engitshele lona. Ngakho ngithe ukuthi ngiyadlula ngithandazela abazalwane. Wathi angadluli ngakuyena kalula kanjani. Bazalwane bami asivakashanga la phambili. Sizela ngoba khonto esiyilambele. Uma lokho kuyiqiniso kuzokwehlela phe kwakho ke manje. Ngoba uNkulunkulu lesimthandazayo. Ngicela mase ufike ngaphambili ungalindeli umpostoli oba ayitholakali kumpostoli, mina I'm just a vessel ezodlulisa lento ezofika phe kwempilo yakho. Lift up your hands and open your heart. First thing that you need to deal with, it's your mind. Umoya ngalo uyangithetha abanye nje ba fanele ba channel ingqondo yabo kulento uNkulunkulu abafuna abayifuna, bangacabanga enye into. Angisho wrong. Shabe kuthiwa inga right into kodwa maye ngekho in line nalento uNkulunkulu afuna ukuyenza, kungayenzeka ukuphazamise. Lift up your hands. Uzothandaza mina. Moya ingcwele laba bazalwane beze ngaphambili ngoba bethi bafuna i breakthrough spiritual.
bafuna i-encounter, bafuna ukuhlangana nawe nesandla sakho basizwe phela kwempilo yakho, bafuna ukubreak ama limitations in the spirit. They want to serve you bakhonze beflow in the spirit. They want to enjoy ubukhona bakho like never before. Moya Ngcwele, ngiyakukhumbula ukuthi uNkulunkulu cela ukuthi uhlangane nabo kubabeka izandla sebengangawe Nkosi. Ngiyabonga Moya Ngcwele. Thank you. Yes. Nakho ke Moya Ngcwele, ngiyabonga. Yes, nakho. Hey, nakho Moya Ngcwele, ngiyabonga. Nakho ke babeka izandla. Yes, babeka izandla Moya Ngcwele. Babeka izandla. Ama-ushers abe alert. Kunesandla si-strong esehlela kumuntu omdala lapha ngifuna limani. Yes. Lalela ke, time is now. Time is now. Time is now. How? Kulo brother ngibona contains uNkulunkulu to this brother. Yes. Nimonitor nje ningamphazamisi ningamthinti. Nimonitor. Something is happening to you. How? Webazalwane ungakhohlwa uNkulunkulu Moya Ngcwele lo seduze kwakho. Musukulibala. Open your heart. Hala tapatando khoze etapaishi. Lalela iqhwaga siboshiwe manje ayikho into engakuvimba ukuyongena kwelesithathu. Ikaposha tapahande. Hey! Hey! Do it again, Holy Ghost. Do it again, Holy Spirit. Matopaya dade! I says I Hela suma heritage I yes sebenza ngomntaka ngiyabona ngiyayibona le yes, it's happening. See, I see it. I see it, mhlobo wami. Funa inhliziyo yakho khona yezwa inkosi. Nayoke. Hey, to you. Ilabaya thelaba. Ngada ngikubona inkosi yakufuna wena. Ngada ngibona inkosi